ngifaka kanjalo ngibona impela yikho lokho okungcono ukuthi okungcono umqoqo akasondele before ehambe ukufunda. Yeah, but-ke wasikhuluma nje ukhona umuntu mfethu, khona umjida okhokhayo ade khokha izolo ngeyi-15 kade lokho imali yesikole for girlfriend yakhe. Yes. Khona umjida namanje usemgwaqeni useteksini uyokhokha i-school fees sa girlfriend noma uyomfakela imali yokuthi ade yamsupporta esikoleni lapho efunda khona. Okuyinto enhle leyo. Ukuyinto kakhulu. Manje futhi ucheck kuwe mfethu ukuthi wena yabo kwakho ungathini lo mjida nangu uhlezi njengamanje useteksini. Hey, mina ngithi uma wena likhona ithola ukuthi wena ngenziwa uwe lokho ayikungcono wenze wena. Yeah, zifundise wena okungcono. Ikakhulukazi uma uwumuntu ostrugglishayo nawe ngokwempilo. Yes. Yabona imfundo ayikhulelwa yakhe. Yeah. Yabona okungcono wena hamba wena uyophamisa izifundo zakho ufunde wena.